Sanibona nonke bathandi bohlelo ka Dr. Mnguni TV umelaphi wendabuko umthandi wabantu bafowethu ngibuyile namhlanje ngizokhuluma nje ngendaba enkulu ethinta ukuhlala phandle. Ukuhlala phandle ke ukuhlala endaweni engaqinisiwe, endaweni engabiyelwe, endaweni engenazo izikhonkwane njengoba nazi ukuthi nabelungu banazo ikhonkwane zabo abayifaka emzini wabo. Kungadluli lapho bayaqasha abantu ababizwa ngama security noma abantu ababizwa ngamaphoyisa okuyibona ababasizayo ukuthi baqaphele umuzi ukuthi zingangeni igebengu. Abanye abaqashi umuntu kodwa kunezinto abazenzayo. Ngizothi ke namhlanje siwuZulu singabantu ababisholo ukuthi ke cha ikhona into eyenzeka uthola ukuthi umuzi wakhiwe mkhulu muhle kodwa ubetheliwe bese kuthi izulu lingene kalula, bese kuthi abantu abangabathakathi bephose kalula imithi, abantu abafisa ukunishaya ngemithi kube lula kubenza izinto zabo. Kodwa umuzi mawuqinisiwe konke lokho akwenzeki. Lingangena izulu ledlule liyoshaya kwenye indawo noma liyoshaya isihlahla, umuthi bengawuphosa phakathi kwekhaya kodwa akwenzeki ukuthi usebenze ngoba umuntu uqinisiwe wafaka ikhonkwane ezinamandla, wafaka ikhonkwane okuyizona zona ezikwazi ukuthi zivimbe ikhaya lihlale kahle. Eminye imizi ayisena muntu sekwasala nje igama kokuwumuzi, sebafa bonke abantu ngoba lento yokuqinisa ikhaya nokulibethela abayinakanga. Kanti akupheleli lapho, umuzi akusizona indonga. Uma kuqala wanomuntu othi uyimisele ngaye usuwakho umuzi lapho, okunye uqashile noma uhlala kuphi kodwa wanomuntu othi nje nanga umuntu engifuna ukuthi angigane noma angishade suwakho umuzi lapho. Uma waqala wathi nanga umyeni engifisa ukuthi manje noma iso ngifuna ukuthi lingishade angisafuni lutho ngifuna ukuthi mina nalo siye phambili, wakho umuzi lapho. Uma kuzohlala lapho ungazezanga izisekelo nezikhonkwane zokuthi phela noma ngafika izichitho noma ngafika izinkulumo kodwa lo muntu asihlukane, ngoba into ehlukanisa abantu ababili abathandanayo zichitho nabangani abangalungile. Okuthothi umuntu uzwana nabantu abazomfaka imimoya emibi egcine selalela bona ukudlula wena. So umuna umuthi owenzile oyisikhonkwane uyakwazi umuntu ukukusiza ukuthi lo muntu lo engezwa lutho alalele wena nihambe niye phambili, ngoba ukhona umuntu othola ukuthi waphuma emshadweni nje kunabantu abathile babemonisa, waphuma ebudlelwaneni obuhle esezolotsholwa noma wayeseyingodoso kodwa kwakhona abantu abamonisayo. Omunye ngabe engoniswa umuntu kube zichitho, okunye kube amaphehlelo emndeni. Ikhonkwane ziyasiza-ke noma kuthiwa kuyafika ububi, kuyafika ukuxakeka, ziyafika iy'nkinga kodwa bese tholakala ukuthi kunesisekelo esihle esikhona. Sibi ikhonkwane esingena kumuntu sinegazi ngoba sambe sihluphe, kodwa sithi isikhonkwane esingena ngendlela eright. Ihlukene ikhonkwane, khona esangenhla isikhonkwane singena ngokudla, khona singena kuzoboya, khona esiwumeqo, khona esiphephetshwayo, khona esenziwa ngoswiti. Zihlukene ziningi. Mawusondela ufuna uncedo lokwakha uyasizakala. Ukuhlungu uhanjelwa umfazi, kuhlungu uhanjelwa indoda, kuhlungu ubhidlikelwa umfazi, kuhlungu ukudivorce. Izinto lezo kufanele uyigweme kusemanje. Ungathi hayi kumnandi si right, ikusasa akekho umuntu ongathi uyalazi, sonke siyalifuna asilazi. Ukuvikela into zakho nokubiyela into zakho kuyasiza. Number 3 sengivala ngeke uhambe ngemoto engaqinisiwe ngoba yoma nishayiswe njalo usabathe uyahamba vele beyisukele beyishayise, usabathe noma ikushayisa yona ilula, ayiqinisiwe, ayinawo amandla, ayinaso isisekelo okuyisona sona sokuthi igade ingashayiswa, igade ingafika. Ikhona imoto evele into encane vele ifuneka imali enkulu, into encane kuthiwa itholakali izo-auto ishayine noma izo-auto kuphi ngenxa yokuthi le moto oyithengile wena ohamba ngayo ubungalindeli ungafa leyo nto leyo, nabakunikezile bebengayilindele. Isimo sayo ilula, nabagangayo abenza umuthi bowuphose emgwaqeni bewuchile njengamanzi imoto ziweke eyakho ifike ubambe lo muthi lo ibe ninkinga ngoba ayikho ezingeni lokuthi iqiniseke. Zikhonkwane lezo esikhuluma ngazo ekwazi ukwenza ukuthi noma kuthiwa unebhizinisi ngampela kungabi lutho abantu begange ngalo, ube nebhizinisi abantu behleze belwela khona, abanye bebulalane khona, elibhizinisi libe khona ukuthi kuyantshontshwa kulo.
isizathu ukuthi lilula alikho esisekelweni sesangempela aliqinisiwe. Sikhuluma ngalokho ke namhlanje ukuthi kubalekile ukuqinisa into sokuyakha uyiqinise ngithi ibhizinisi olisungulayo uyasifaka isikhonkwane sokuthi alisukume hayi ukuthi woza cha alingantengantengi aliye phambili ngisho amakholwa uyenza indawo yamakholwa kuthiwa kuyathandazwa lapha abantu kufanele behlale bekhona bekwenza isikhonkwane sokuthi ke labo bantu labo kuthiwa abangaphazanyiswa abangahaqeki abangahlakazwa imimoya abangabi neyinkinga abantu mabengena esontweni abantu baphile abantu basizakale babone umehluko ukuthi Mnguni melapho indabuko professor umthando wabantu awu madoda sehlula amanye amadoda lesi esikhuluma nani ngizothi ke ake nithathe lena isebenzise ke ubheke ukuthi la uhlezi khona ngayikhona yini ikhonkwane noma waka waqinisa yini la ujabula khona na uvimbe ngani ukuthi le njabulo yakho ingapheli ningakhohlwa kumsombuluko nangolesi5 ngiyafaka ke ama-vitamin abangasubscribe-anga basubscribe ngoba ngiphethe into ejule kakhulu ngiphethe into enamandla ezokusiza ngiphethe izinto ezokwenza ukuthi noma ucabanga ungashishi ushawa ngoba sikhuluma kulolu hlelo nje ingoba sinabantwana la bangenabazali sinabantwana lana bangenamama abangenababa singabantwana laba abangenambonisi sima sikhuluma lapha senzele ukuthi siyathumela umyalezo nakubona ukuthi basizakale athi umuntu noma eseqala ukuthatha izinqumo kodwa akhumbule ukuthi kwake kwathiwa ngelinye ilanga lapha ku YouTube ngiyabonga ngithi okungenzeka kubantu nosokuhlula inyanga nabathandazi kodwa lapha koMnguni kuyenzeka inkosi lembusi sihlale nani uJesu azabuye amen.